Ngiyabingelela msakazi, ngiyabingelela mlaleli ekhaya, ngikubingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osigcinile iviki lonke kwaze kwafika lesi sikhathi. Ngibonga isikhathi sakho msakazi, ngibonge isikhathi senu balaleli emakhaya. uNkulunkulu umusa achubeke njalo asibusise. Amen. Amen. Msakazi mlaleli ekhaya, ngivumele namhlanje ngifunde nawe incwadi yethu lapha kuLuke 23 siyofunda uverse 40. Luke 23 siyofunda uverse 40. Njalo esinye sezelelesi ebesiphanyekiwe samhlambalaza sathi, wena awusiye uKristu na? Zisindise kanye nathi. Sase siphendula esinye sasithethisa sathi, nawe awumesabi uNkulunkulu. Ingani ukuloku kulahlwa nawe na? Ingani ukuloku kulahlwa nawe na? Thina kambe ngokufaneleyo ngokuba samukela okulingene nesikwenzileyo, kepha lo akenzanga lutho olubi. Sase sithi, Jesu, ngikhumbule mhla usufikile embusweni wakho. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe, namhla uza kuba nami eparadise. Ngiyayiphinda futhi. Luke 23 verse 40. Njalo esinye sezelelesi ebesiphanyekiwe samhlambalaza sathi, wena awusiye uKristu na? Zisindise kanye nathi. Sase siphendula esinye sasithethisa sathi, nawe awumesabi uNkulunkulu. Ingani ukuloku kulahlwa nawe na? Thina kambe ngokufaneleyo ngokuba samukela okulingene nesikwenzileyo, kepha lo akenzanga lutho olubi. Sase sithi, Jesu, ngikhumbule nxa usufikile embusweni wakho. Wathi kuso, ngiqinisile kuwe, namuhla uza kuba nami eparadise. Asikhulekene. Baba wethu osezulwini, unguJehova, unguNkulunkulu, ungumdali wezulu nomhlaba. Wawukhona ekuqaleni konke kungakabikho, wena wawukhona. Baba, siyabonga isikhathi osinikeza sona. Baba, sibonga impilo osinikeze yona. Sibonga konke esinakho ngoba kungokwakho. Baba, siyabonga ngegama lika Kristu Jesu sesikhona kulena ndawo. Babona amandla ukuzozwa izwi lakho. Selifundiwe somandla. Khuluma, siyazinikela. Silalele babona amandla. Siza impilo zethu. Uma kufanele siphenduke, uma kufanele siqiniswe, intando yakho mayenzeke ngegama lika Kristu Jesu. Amen. Msakazi mlaleli ekhaya, lapha sifunda uKristu usesiphambanweni. Lithi iBhayibheli ngakuright wakhe kwakunomunye owayekhona, ngakuleft wakhe kwakunesiphambano somunye futhi. Wayekhashelwe nabantu ababili. Uthi omunye alicacisi lana ukuthi owakure left noma owakuright. Uthi omunye utshela omunye, okokuqala utshela uKristu ukuthi wena awusiye uKristu na? Kungani ungazisindisi
uphinde usindise nathi. Ngamanye amagama, wena njengoba unguKristu, kungani ungazehlisi kuleso siphambano? Kungani ungazikhiphi kulesimo okusona? Ubese ukhipha nathi. Akaphenduli uKristu, uyaphendulelwa. Sithi lesesinye siyasikhuza kulesesinye, sithi mina nawe silana ngoba siyakwazi esikwenzile. Silana la sikhona, siyazi ukuthi senzeni, siyawazi amacala wethu, kodwa lona akanacala. Siyachubeka siyazicelela sithi, Nkosi Jesu, uze ungikhumbule embusweni wakho. Uthi uJesu, namhlanje ngiyokuba nawe eparadise. Asikhulekeni futhi. Siyabonga Baba izwi lakho. Khuluma somandla ngegama lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Amen. Kunomunye unyaka msakazi, kwake kwaba nembizo eEmelo. Kwakukhona uDeputy President owawubaba uPresident uDidi Mabuza. Nami ngaya kuleyo mbizo. Waqala ukukhuluma, wathi uma khuluma kuthulo kulalelwe yena. Kuthe phakathi naphakathi wakhota iverse. Uma akhota iverse, angisalikhumbuli nalelo verse. Ngiyacabanga ukuthi abaningi abekho abasalikhumbula. Wahleka wonke umuntu. Wathi uma uhlekwa wathula wangasachubeka ukukhuluma. Uma baqeda ukuhleka waphinde walikhota futhi lelo verse. Ngiyaphinda futhi angisalikhumbuli. Engikhumbulayo ukuthi wakhota iverse sahleka. Uma siqeda ukuhleka waphinde futhi walikhota okwesithathu sahleka. Kangangoba lento ngiyayibheka uma sengicabanga besizohleka imini yonke if bekuchubeke ngaleyo ndlela. Sihlekani uma ukukhotwa iverse? Angazi. Kodwa nawe uzawuzibonela ukuthi besihlekani. Wathi maqeda alikhote okwesithathu. Uma sithula ukuhleka wathi uma umuntu uphila uyibona iminyaka yakho ukuthi seyahamba, funda ukuzisondeza enkosini. Uma umuntu uphila, uma umuntu ingqondo yakho isebenza, uma umuntu uzibona izinto, uma uyibona iminyaka yakho ihamba, funda ukuzisondeza ngaseBhayibhelini. Ngambona ubuhlakani balendoda. Ngafunda ukuthi le ndoda iyayi-understanda i-issue ye-timing. Le ndoda iyayi-understanda isikhathi. Ukuthi kunezimo ezifuna ukuthi zisisondeze kuKristu. Kunezimo esithi masibhekana nazo zenzela ukuthi sisondele kuKristu. Angazi ukuthi uhlezi lapho ekhaya ithini iminyaka yakho. Uthi lana uma ubona ukuthi iminyaka yakho
iyahamba zisondeze kuKristu. Ngamanye amagama ukhuluma ngeissue ye timing, ukuthi itiming empilweni ibaluleke ngenye indlela. Angazi ukuthi la ukhona uhlushwa isiphi isifo sakhona. Ayo aware ukuthi lesifo kwangathi siza ngamandla. Uyasibona ukuthi kungenzeka sikwehlule. Yini okufanele ukwenze? Ayo aware ukuthi iminyaka yakho iyahamba. Uyazibona ukuthi sewuyakhula. Noma uyazibona ukuthi sewukhulile. Yini okufanele ukwenze? Uthi lana uma umuntu uyibheka iminyaka yakho, uma umuntu uzibheka izinto ngaphandle ukuthi kwenzekani, awuzisondeza eBhayibhelini noma enkosini. Siphila esikhathini lapho uma uphuma ekhaya awazi ukuthi uzobuya. Siphila esikhathini lapho uma ungena engutsheni yakho awazi ukuthi kuzosa usaphefumula. Siphila esikhathini lapho uma ungena emotweni awazi ukuthi uzawubuya yini. Siphila esikhathini lapho izifo ziyasinqoba, ukufa kuyasinqoba. Yini okufanele sikwenze? Ngivumele namhlanje namsakazi, ngivumele mlaleli ekhaya, ngikutshele ukuthi siphila emhlabeni onemibuso emibili, umbuso kaNkulunkulu nombuso kaSathane. Umbuso kaSathane wongamelwe uSathane, umbuso kaNkulunkulu wongamelwe uNkulunkulu. Ngamanye amagama uma siphilela ukuthi senze ama-choices. Impilo it's about choices. Impilo kufuna sizenzele ama-choices. Ulele nje ekhaya, ulele embhedeni ozikhethele wona, ulele nje ugcoka ingubo ozikhethele yona, uyavuka nje namhlanje uyogeza mlaleli ngensipho ozikhethele yona, uyavuka nje mlaleli uyogeza ngewashing rag ozikhethele yona, uyavuka nje mlaleli ekuseni nje uyozikhethela ukuthi ufuna amanzi ashisayo noma ufuna amanzi abandayo. Uyavuka nje mlaleli uyovuka namhlanje uyenkonzweni, inkonzo ozikhethele yona. Uyavuka nje mlaleli uvuka njena uyogcoka izicathula ozikhethele zona. Uyavuka nje ekuseni uyophuza itiya olikhethele lona. Esitolo uyaphuza nje, uphuza nje uyazikhethela ukuthi ufuna itiya noma ufuna ikofi. Impilo it's about choices. Ulele nje, ulele nomlingani ozikhethele yena. Uhlezi nje, uhlezi kuleso standi ozikhethele zona. Konke impilo it's about choices. But the biggest choice in life, choice ongazenzela yona, ukuthi there are two kingdoms, the kingdom of God and the kingdom of the devil. Makuthi uma kufika ukuhlwa, makuthi uma kufika ubumnyama, ngibe ngenze the biggest choice. Singawenza ama-choices emhlabeni. Singakhetha imoto, ukhethe ukuthi ufuna yiphi brand yakhona. Ungakhetha imoto, ukhethe iname ukuthi ngifuna ukuhamba ngemoto kanjena. Ungakhetha konke, ukhethe ukuthi isikolo ngifuna ukufunda kusiphi. Ungakhetha icareer, ukhethe ukuthi ngifuna yiphi career. The biggest choice in life is choosing a kingdom. Which kingdom are you choosing? Which kingdom have you chosen? Sithi lesikhulumi uma iminyaka seyihamba, awuzifundisa ukuthi wenze isinqumo ukuthi uhambela ngakuphi.
Ngamanye amagama le ndoda beyi-understanda ukuthi ngiphilile emhlabeni, ngiwa-occupyile ama-position, ngikwenzile konke, kodwa namhlanjena ngoba iy'nsuku zeziyahamba, namhlanjena ngoba iminyaka seyiyahamba, angenze i-choice ukuthi ngiya ngakuphi, angenze i-choice ukuthi ubani engiyomkhetha ey'nsukwini zami zokugcina. Yiphi i-choice oyenzile? Uwenzile ama-choices emhlabeni, uwenzile ama-choices empilweni. Kodwa that was just an introduction ukuthi life it's about choices. Impilo isifundisa ukuthi there are choices we need to make. Impilo it's about choices. Uya esalon, uthola kunama picture lapha, uyakhetha ukuthi ufuna siphi style sakhona. Uya esitolo, uthola kunempahla eziningi, uyakhetha ukuthi ufuna uthenga kuphi. Impilo it's about choices, but the biggest choice it's about kingdom. Ukhetha uphi umbuso wakhona. Ngivumele namhlanjena ngikunikeze that opportunity. Ngelinye ilanga kunenye indoda yayiphila nabangani babo, babenza konke, kubulawa abantu, kugwazwa abantu. Ngelinye ilanga bathi uma bamgwaza yena, wathi ungakaphumi umphefumulo wakhe, wathi ngifelane ngingenathixo, ndifelane ndingenathixo. Bekakwazi ukuthi bekababulala abanye, bekakwazi ukuthi ilanga lizawufika, bekazi ukuthi wayefanele enze i-choice empilweni yokuthi ngiyamthatha uKristu noma ngiyamyeka uKristu. Yingakho wathi uma umphefumulo sewuphuma, wathi ndifelane ndingenathixo. Make a choice ekhaya. Muntu omusha, make a choice. Baba, mama, lapho khona, make a choice. Usesibhedlela manje, awulalanga kahle izolo, usekhaya uphathekile. Inhlungu zayizolo azifani nenhlungu zanamhla, kwangathi ziza ngamandla. Akungcono yini ukuthi uthathe uKristu ukuze uthi uma ngabe noma ngabe kuyenzeka isifo sikwehlule, ube umthethe uKristu. Ithi le ndoda enye, uze ungikhumbule embusweni wakho, uze ungikhumbule embusweni wakho. Namhlanje ngivumele ekhaya, namhlanje ngivumele lapho ukhona, kulowo mbhede olele kuwona, usizwa kahle ukuthi isifo siza ngamandla. Ngivumele ngithi kuwena, the simplest way ukuthi wenze i-choice. Zimbili into ezawenzeka uma uthatha i-choice. It's either uzophila or ufele kuKristu. Uma uthatha uKristu namhlanje, kungenzeka le inkinga onazo zizophela. Uma uthatha uKristu namhlanje, kungenzeka lokho kufa okuphethe, kungenzeka leso sifo esikuhluphayo sizawuphela, or uzofela kuKristu. Impilo it's about choices. Kukuwena namhlanje, but mina enginikezwe kona namhlanje ukuthi ngizokutshela ukuthi impilo it's about choices. Uyazikhethela, and akunamuntu okhethela omunye.
bangakukhethela unkosikazi, bangakukhethela isikolo ukuthi uyofundaphi, bangakukhethela impahla, bangakukhethela imoto, kodwa ukuzikhethela ukuthi ufuna uKristu noma ufuna uSathane kukuwena. Ngivumele namhlanje ngithi uKristu uyakhethwa, ukhethwa ngomlomo, kodwa uSathane akakhethwa ngomlomo, ukhethwa ngezenzo. Namhlanje ngivumele ukuthi ngikukhethise, ngivumele ngikunikeze idirection. Angikukhetheli kodwa ngiyakunikeza ukuthi kunama choices. Angikukhetheli, akunamuntu ongakukhethela, akunamzali wakho ongakukhethela, akunamyeni wakho, akunenkosikazi yakho engakukhethela ukuthi ukhetha uphi umbuso wakhona. Kodwa namhlanje ngithunyiwe ukuthi ngizokutshela ukuthi we are living in a world of two kingdoms, the kingdom of God and the kingdom of the devil. Uma ufuna ukuphila impilo enekusasa, uma ufuna ukuphila impilo ezakwenzela okungcono, ngivumele namhlanje I advise, may you take the kingdom of God. Ngithe kuwena umbuso kaNkulunkulu ngaphansi kwawo kunengelosi. Ngike ngayibeka ngathi ingelosi zihlukaniswe kathathu. Kunengelosi ezihlala ekhaya ezulwini, kunengelosi lezo aziphume ekhaya ezulwini, zihlala khona. Zihlala ngasesihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu, zihlala njalo zithi uyingcwele, uyingcwele, uphakeme Jehova, uphakeme mnini amandla onke, uphakeme mdali wezulu nomhlaba. Kunezinye ingelosi zikhona, ziyahamba umsebenzi wazo, ziyaphezulu ziya naphansi. Uma uthandaza zithatha umthandazo wakho ziwise ezulwini, uma uphuma ufika kuBaba uNkulunkulu zilethe impendulo futhi kuwena. Umsebenzi wazo ukuya phansi naphezulu. Ekseni nje uma ukhuleka ziwuthathile zaya nawo kuBaba. uBaba uma nikeza impendulo unikeza zona, zehle zizokunikeza impendulo. Umsebenzi wazo ukuya phansi naphezulu. Uma uyohlala ungakhuleki kusho ukuthi akunalutho okuya kuBaba uNkulunkulu, naye akunalutho azalilethela kona kuwena. Ngamanye amagama, uma uyohlala 2 days ungakhulekanga kusho kona ukuthi awuthumelanga lutho. Uma ungahlali 5 days ungakhuleki kusho kona ukuthi awuthumelanga lutho. Uma ungahlali inyanga ungakhuleki kusho ukuthi awuthumelanga lutho. Ukhuleka kangaki? The number of times you pray kusho kona ukuthi imikhuleko yakho ifika kaningi. But the more you do a thing, the better. Ngamanye amagama, uma ufunda incwadi, uma ufunda iBhayibheli, uma uloku ulifunda ule understand ngcono. Uma kunencwadi ethize uloku uyifunda uyi understand ngconywana. Uma ufuna ukufunda ukushayela, the more uloku upractice is the more you understand. Ngamanye amagama nasempilweni kunjalo. Uma ukhuleka uthumela imikhuleko, uthumela izicelo zakho kaningi, kusho ukuthi ziyafika endlebeni zikaNkulunkulu, uzawuphendula. Kube nezinye ingelosi ezihlala kithina, ile ngelosi ebizwa ukuthi ngama guardian angels. Ingelosi ehlala kuwena. Abanye bathi inhliziyo ithi, athi omunye inhliziyo ithi ngayi ku right ngaya ku left if bengilalele. That is a guardian angel. Umbuso kaSathane unamadimoni. Ngike ngasho ngathi amadimoni ahlukaniswe ngendlela eziningi. Ngizoke ngikhulume ngawo ngelinye ilanga. Kodwa engifuna ukutshela kona, umbuso kaNkulunkulu ukuphathela indaba ezinhle. Umbuso kaSathane awukuphathelanga okuhle. Yingakho nanoma kwenze njani ngivumele ngikukhethise
ngivumele ngikuadvise ukuthi ukukhetha umbuso kaNkuluNkulu kunama benefits compared to umbuso kaSathane. Ngivumele namhlanje ngithi khetha isikhathi sekhona. Ngivumele ngithi kuwena namhlanje khetha into zingakuhambeli kahle ubone ukuthi akuzuba khona noshintsho. Khetha ungasebenzi unjena ubone ukuthi uma sewusembusweni, uma sewumkhethile uNkulunkulu akazukusiza yini ukuthi uthole umsebenzi njengoba ugula uphethwe yileso sifo. Ngivumele namhlanje ngithi uma ungakhetha kungenzeka into zakho zicala ukuhambe kahle. Uma ungakhetha kungenzeka uNkulunkulu abe nozwelo, indlela zakho ezivaliwe ezivalwe isitha zibe seziyavuleka. Uthi omunye uze ungikhumbule embusweni wakho. Uthi uKristu namhlanje ngiyoba nawe eparadise. Uma ungakhetha manje uKristu, uma ungakhetha uKristu ngalesikhathi ku 5:30, uthi uKristu namhla ngiyoba nawe eparadise. Ngamanye amagama, uma ungamkhetha manje uKristu kusho ukuthi ziyashintsha into zakho same time. Uma ungamkhetha manje, uma ngabe usembhedeni uyagula kungenzeka uphile manje. Uma ungamkhetha manje into zakho azihambi kahle. Inyanga iphele ngoLwesihlanu, abanye baholwe ngoLwesihlanu, namhla kuyisonto. Kune spirit esibizwa ukuthi spirit of miscarriage, ispirit uSathana sisebenzisayo. Le spirit isebenza ngalendlela, you get things and you lose them. Ngamanye amagama uyayithola wena imali kodwa iyakulahlekela. Uhole on a Friday, usalelo malini manje? Le spirit siyakwenza uzithole izinto kodwa azihlali kuwena. Ungene kuma relationships kodwa awulast. Uyazithola izinto kodwa azihlali kuwena. The spirit of miscarriage. Ngifuna ukukhuleka nomuntu othi kunaleso spirit of miscarriage. Ngiyazithola izinto, uhole on a Friday kodwa namhla it's Sunday akusenalutho. You get things and you lose them with ease. It's a spirit. Uyayithenga into, uthenge iron namhla, kungaphelanga inyanga seyijemile leyo iron. Uthenge isicathulo, kungaphelanga isikhathi sesidabukile. Spirit of miscarriage. Ithi le ndoda uze ungikhumbule embusweni wakho. Nawe namhlanje ungasho lawo magama uthi ngisiyangihlupha ispirit of miscarriage. Nkosi Jesu ngikhumbule. Ukukhumbulile namhlanje. Uthi kule ndoda namhlanje ngiyoba nawe eparadise. Nawe namhlanje ungasho uthi Nkosi ngiyazinikela kuwena, ngenzele ngomusa wakho. Siyathandaza manje. Ngifuna ukukhuleka nawe ekhaya. Ngifuna ukuthandaza nawe.
uma ngabe uhlushwa ispirit of miscarriage, uyazithola izinto kodwa ziyalahleka, azihlali kuwena. Uhole ngoLwesihlanu awusenamali namhla. Umuntu uzama ukukhumbula ukuthi wenzeni ngaleyo mali, akuhlangani. Lento bowuplane ukuthi ufuna ukuzenza awuzenzanga, kodwa imali ihambile. It's a spirit. There's no way ungaphuma kuleso spirit ngaphandle ukuthi Nkosi Jesu ngikhumbule. Umsebenzi uyayithola. Manje bakumisile emsebenzini. Bekufanele ngabe ngomsombuluko uyaya emsebenzini. Bakumisile enaqali. Bayakumisa uthola omunye umsebenzi. It's a spirit. Igama laso is spirit of miscarriage. The only way ungabreaka leso spirit ukuthi uthi Nkosi Jesu ngikhumbule embusweni wakho. Namhla uKristu unikeza leyo platform. Namhla uKristu uvula leso sikhala sokuthi abantu beze kuyena. Angazi ukuthi uhlushwa yini kuko konke okuhluphayo. Lengane ezikuhluphayo, lo myeni okuhluphayo, lo nkosikazi okuhluphayo, kuko konke okuhluphayo, le moto ekuhluphayo. Nkosi Jesu. Nkosi Jesu ngithembe wena. Uze ungikhumbule. Namhlanje na uKristu ufuna abantu abathi Nkosi Jesu uze ungikhumbule. Phakamisa isandla sakho sokudla. Uthi Nkosi Jesu ngikhumbule. Uthi yena namhlanje na ngiyoba nawe eparadise. Ngamanye amagama uma ungaphakamisa isandla sakho uthi wena kukhona okungihluphayo Nkosi. Ngibatshelile abantu abangisizanga, ngiyile enyangeni azingisizanga, ngiyile kuma one on one akungisizanga, kodwa namhlanje na nanti thuba uKristu wehlile. Namhlanje na nanku uKristu wehlile uzovula leyo opportunity yokuthi abathi kuyena Nkosi Jesu ake ungenzele ngomusa, Nkosi Jesu ake ungikhumbule embusweni wakho. Uthi namhlanje na ngiyoba nawe eparadise. This is the opportunity yokuthi konke kuphele okwakuhlupha. Phakamisa isandla sakho ngizokhuleka nawe. Baba wethu osezulwini, yise wenkosi yethu Jesu, uma le ndoda esesiphambanweni yakhona ukungena eparadisini lakho ngokuvuma, nanku umlaleli baba, uma abize lakho igama athi Nkosi Jesu uze ungikhumbule, naye ungamenzela lo musa ukuthi konke okumhluphayo umshado wakhe ungawulungisa. Lenkinga anayo ungatholi ingane ungayilungisa. Lengane ezimhluphayo namhlanje na uNkulunkulu wami uzayilungisa. Ngegama lika Kristu Jesu, lokufuna kwakho umsebenzi angawutholi namhlanje na ngokuphakamisa kwakhe isandla uyolungisa. Konke okubahluphayo baba abaphakamisa izandla zakho kuyoba nobufakazi. Akwenzeki baba ukhulume ungena njongo. Akwenzeki baba ukhulume ungalifezi elakho. Baphakamisele izandla zakho zabo benzele ngomusa wakho ngegama lika Kristu Jesu. Amen. Amen mfundisi. Sibongile kakhulu umsakazi. Sibongile kakhulu balaleli. Ngiyancusa kakhulu uma ngabe bowuphakamisile isandla sakho. Ngiyakwethembisa ukuthi awuzuphoxeka. Into zakho ziyolunga. Into zakho sezilungile.
into engakucela yona, funa ibandla eliduzane nawe uyokhonza khona namhla kuyiSunday. Funa inkonzo eduzane nawe uyokhonza khona. Kungani wenzela ukuthi ukhuthazeke? Wenzela ukuthi uyofundiswa ukuthi njengoba namhlanje nasewukhethile yini okufanele ukwenze. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyasibonga isikhathi senu balaleli. Ngiyasibonga isikhathi sakho msakazi. Inkosi yomusa isibusise. Inkosi yomusa isigcine. Ibe nathi iviki lonke. Amen.